16 verse 13. Peter's declaration about Jesus. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, who do people say the Son of Man is? Who do people say the Son of Man is? Abantu bathi indoda yomuntu ungubani na? Bamlandela, but Jesus now is looking for an understanding from the Kodwa heart. uJesu ke manje sekafuna ukuqondisisa Ukuthi kwenhliziyo. nihamba nami mara wayengathi ngithola ngokwengqondo kuphela. But in your hearts, Kodwa enhliziyweni zenu ngathi ninga-understand. ningiqondi. It means as long ningazi ngokwengqondo, ningaba ne-confusion. Yabona ukuhlangana. Ningangibiza ngomprofeti. Nangibiza ngo-Elijah. Yabona, confusion. Hlangana. Anikho sure ukuthi ngubani. There's confusion. Kunokudideka. Let's go. He asked his disciples, who do people say that the Son of Man is? 14. Well, they replied, some say Some said, John the Baptist, John the Baptist. John Baptist. But ngumbaptist John the Baptist. Mara babona ukuthi akafani no John lo muntu. UJohn uselele but John the Baptist. Confusion. John umbaptist ukuhlangana. Because there's no understanding in the heart. Ngoba nginaqondisisa enhliziyweni. Understanding God Qondisisa uNkulunkulu. with spiritual wisdom. Ngobuhlakani bukamoya. Let's go. some say John the Baptist, some say Elijah, and others say Jeremiah. Others say Jeremiah. Abanye bathi Jeremiah. uJeremiya. Bahamba now. If we don't understand each other in the heart, Uma ngabe singaqondisisani ngokwenhliziyo, there's misunderstanding. kunokungaqondi. You might not know who is this person next to you, Yenze or who ukuthi is this person standing in front of you. Ungazi ukuthi ubani lomuntu osecela ngakho noma ubani lomuntu ome phambi kwakho. And you might not receive Ngiyenzeka futhi ungamkeli. what God has put in his heart. Lokhu uNkulunkulu akufakile Meaning you have enhliziyweni not yakho. yet reached the level of love. Kusho ukuthi There's asengafinyelele no ezingeni exchange of lothando. giving each other yet. Akunakushintshana ngokuthi You can't receive from me, I can't receive from you. awukhona ukwamukela kimi nami ngikhona Until we ukwamukela. understand each Bese other. siqondisisane. When we understand, we can receive from Mase one siqondisisane another. ke siyakhona ukwamukela komunye We nomunye. can receive from one another. Siyakhona But ukwamukela if there's komunye nomunye. misunderstanding, Kodwa uma there's no kunokungaqondisisani, awukho There's no engawubulezelane exchange lapho. Akunakuthi of what is in you to you siyashintshisana. and what is in you to me. Ngalokho kuphakathi kwami nalokho kuphakathi kwakho. Because you misunderstand. Ngoba siqondisisane. That level unless ibambe because asiqondisa insani. Meaning you can be in one house, one roof Ngabe endlini eyodwa. with phakathi misunderstanding. nokungaqondisisani. Meaning animanga nonke. Nonke lose balance. In one house. Wenzeni la? Hayi bengithi ngithi. Hayi bengithi ngithi. Ama nami usumoshini la hayi misunderstanding. Kungaqondisisani. Kuhlangahlangana. Meaning you are not yet at the level of receiving from each other. Angafika If you ezingeni lokuthi understand ngiyamukela each other, komunye you nomunye. receive from each other. Uma ngabe I niqondisisane give you, samukela you komunye give me. nomunye ngiyakunikeza nawe Knowing that what I uyanginikeza. give you will not affect you. What I receive from you will not affect me. Because we understand each other. Ngoba siyaqondisisana. But you cannot receive from something you don't understand. Kodwa ngeke uyamukele into ongayiqondi. I cannot take what I don't understand. Angeke ngize ngithathe ngaqondi. Oh, Lord. I love Jesus. So many are not aware of this. Abaningi abakunakanga lokho. They are praying Bakhuleka for breakthrough, ukuthi baphule financial bandulele. breakthrough, Baphule bandulele ngokwezimali. promotions, Phakanyiswa. for a house, Indlu, for a car. imoto. But because there's too much misunderstanding, Kodwa that's kunokungaqondisisi how okuningi. to receive. Lendlu leyo ayikalungeli ukuthi wena uyamukele. There's too much misunderstanding. Kunokungaqondisisi okukhulu. Are you in a position of receiving? Ayikho umumeni ukuthi ungayamukeli. Let's go. I think yeah. Some say John the Baptist, Ibheke kuyakhonakala abantu bahamba noJesu for how long? Phela bakuMatthew 16 la. Dala bahamba noJesu labantu. Dala sihleli yazi 30 years in marriage, misunderstanding. Ungaqondisisana ukuhlangahlangana. Meaning you are not receiving from one another yet. Kusho ukuthi anamukeli You are not komunye nomunye. impacting each other.
anifakani If we ngalutho. understand each other, we Uma ngabe impart each sibonisana, other. A part of me siyafana enters you, and a ngothile. part of Ingxenye yami you ingena phakathi kwakhe, enters ingxenye me. yakhe It ingena phakathi completes kwami. us. Siyapheleliswa ke. It keeps both of us standing. Igcina sobabili I simbili. cannot give you what will make you to fall. Angeke ngize The nginikeze moment I lokwenza give you what will make you to fall, you are nginikeze lokwenza ukuthi wethu misunderstanding me. uzawuqondisisi. Because you are making me to fall, not Ngoba to ungenza ukuthi stand. ngiwa ungenza ukuthi ngime. We impart. Siyafakana. But if there's no impartation, Kodwa manginganakufakana ukuthini? there's misunderstanding. Kunokungaqondisisa. Somebody's making someone else to fall. Khona yenza umunye ukuthi awe. God. Some say John the Baptist, some say Elijah, and others say Jeremiah. Others say Jeremiah. Abanye Tabang. bathi uJeremiya. Tabang. Klar vele sebapeti. Phela uJesu lapha kumele tani yaphetha nini. Ngambe nani isikhathi seso? Hayi chikani. Ngifuna abanye. Hayi niyaphetha. Nithi mina nguJeremiah, nguJohn the Baptist. Phela bamdegrade manje. Bayamehlisa. Yeah, bebamehlisi. Because benzani? Misunderstand. Bamqondi. A person onenkinga ye misunderstanding uyadegrade. Mehlisa. God can give you the best gift. uNkulunkulu You will anganikeza isiphiwo degrade. esikhulu wena uzosehlisa. God can give you a husband, a wife, uNkulunkulu anganikeza umyeni a leader, unkosikazi. a pastor, a man Umholi, of God umfundisi, indoda to lead you. kaNkulunkulu, But ukuthi because you ngihole. misunderstand, Kodwa ngoba wena you umqondi degrade him. uyamehlisa. You will degrade him Uzomehlisa because you don't understand him. ngoba umqondisisi. You end up seeing umavula kuThemba. Uzodwa kuntomzodwa. Ubona ubishop kumpostoli. You are degrading Uyehlisa. the gift that God gives you Lesiphiwo leso uNkulunkulu because you fail to understand the gift. ngoba uyahluleka ukuqondisisa You are looking at the gift with the eyes wayizolo, Ubheke not with spiritual wisdom. hayi ngobuhlakani If you bukamoya. carry spiritual wisdom, you will Uma uphethe discern ubuhlakani what God bukamoya gives you. uzokhona ukuzelela lokho You uNkulunkulu know akunikeza what God kona. gives you. Uzowazi lokho And you will uNkulunkulu never akunikeza degrade kona. it. Futhi angeke uzukwehlisa ukubhekele phansi. You will value it Kodwa uzokubona You'll take ukubaluleka care of kwawo. Uzokunakekela. because you know it must impart me. Ngoba uyazi kufanele kungifake ngokuthile. If I don't take care of it, a Uma part ngabe of me will not be ngasinakekeli, complete. ingxenye yami angeke izipheleliswe. Oh, Lolo. Then you know what if I don't take care of it? Uyazi uma Kune ngingayikeli, part yami engeke function. kunengxenye yami engeke isisebenze. Adam slept, Adam walala. and when he woke up, Mayevuka he knew bekazi a rib that Ukuthi came phambi. out from him. eliphume kuyi. But later, Kodwa ekugcineni because Eve could not keep spiritual wisdom, ngoba uEva yena zange khona ukugcina ubuhlakani bukamoya. Satan came with confusion. uSathane weza yena uhlangahlangana. And he saw the tree better than Adam. Wabona isihlahla singcono kunoAdam. And he said, let's eat. Wabese wathi Not knowing that the tree is not going to complete him. angazi ukuthi lesihlahla ngeke size sibe baphelelisi. The tree is going to destroy them. Kodwa isihlahla siyobabhubhisa. What will complete Eve is Adam. He's the one who named him, you are bone of my bone. You are flesh of my flesh. So Adam was still going to take Eve to the journey of knowing God. uAdam bekasosathi He was still going to angahambisa bring phela Eve to spiritual maturity. amlethe khuleni ngokamoya. So they were together in the garden with misunderstanding. Bebaba babili ensimbeni ngokungaqondisisani. And they fell. Bawa. They lost their steps. Balahlekelwa yinyathelo zabo. Where there's misunderstanding, Lapho kunangaqondi khona there's trouble. unenkinga. God can give you a beautiful thing. You will uNkulunkulu never anginikeza value into it. ehle. Angeke uzibone ukubaluleka But the kwalento danger is leyo. that when God gives you something, Kodwa ubungozi ukuthi uNkulunkulu manganikeza into ethile. uthi lento leyo yiyo kumele ikuphelelise. Mina ngiyenzile umsebenzi wami. Uthandazile but I've answered you. Ngiphendulile. Lo muntu lo or leya leader leyo or leya pastor leyo or leya ndoda leyo or leya mfazi leyo kumele upheleliswe kuye. If not so, there's nothing I can do. Mangasinjalo I'm a ayikho spirit. engayenza mina ngumoya. I use people on earth. Ngisebenzisa abantu I can't emhlabeni. come ngizokunika inyama.
What you need is in that person. okudingayo kuloya muntu. God says to Moses, uNkulunkulu I've uthi heard the kuMose, cries of my people. ngizwile ikhalo zabantu bami. Says I've come down. Did God come down? Uthi uNkulunkulu He sent wehlile na? Moses. But Moses, when he Wathi comes, it's kuMose, like God has uMose come makeza down. fana ukuthi uNkulunkulu wehlile wena. God did not come down. uNkulunkulu azange He ehle. said, I will come down. Kodwa wathi ngizoyehla But he ngize sends phansi. Moses. Kodwa wathumela uMose. Moses nakeza, it's like God has come down. Fana ukuthi uNkulunkulu So you reject Moses, you reject Uzowala the uMose, prayers that uwaleke you prayed in impilo yakho. Egypt. Leyo ikhulekile eGibhithe. You reject the prayers that you prayed in Egypt. Uyalela imikhuleko Meaning you oyiphulekile. can pray for something Kusho ukuthi and ungakhulekela into ethile. misunderstand the answer. Bese ungaqonisisi lempendulo uNkulunkulu azokunika yona. To receive from your prayer, you must understand the answer. Fanele uqonisise lempendulo. So many pray, Abaningi but they bayakhuleka misunderstand the answer kodwa baqonisisa impendulo because it doesn't come the way they think. ngoba ayizi ngendlela bona baqabanga. You are Elijah, you are this, but they've been waiting for the Messiah. Kodwa bebalindela uMesiya. Eish. But basakhuluma ngoJeremiah, but bebalindele uMessiah.